Luya. Kade ngifika ngala ngakubona. Busucashiphi? Busuyivalela? Hayi bengisayivalela endlini nje kulezi insuku. Ngithandaza. Okay. Phela lokho ngagcina lapha ku-sport day yabo. Ya khona kade sagcinana. Ya, hey. Manje phela lapha ku-sport day ngeza something. Iyangijabulisa yabo. Ngabe wezwani kodwa Nkosi yami? Oh hayi. Athi kukhumbuze ungasakhumbuli. Yakhumbula kade ngikore igoli. Ya? Wamemeza washo something. Awusakhumbuli? Ntando uzolala la. Oh, iyona ke lento yenza ukuthi ngihlale ekhaya ngithandaza. Ngicela uxolo kwaNkulunkulu. Mina ngangisholo ngoba sasisegroundini. Ngasheshe ngabona ukuthi lento iphambene nomoya ongcwele. Manje sholo ukuthi ngeke ngilale la. Hawu. Isono phela lesi esikhulu kabi. Ukiss wona. Wenzeni ukiss? Nawu ngeke nguthole. Izwe kahle Ntando. Anginqabile mina. Kodwa mesoyiphi izinto ngendlela. Yiphi indlela? Indlela yomshado. Yona impela. Mele sikhule sibe badala sesibe na 18 kuyima sishada bese uthola ukhisi-ke. Luya. Yazi wena wedwa nje. Ontanga bethi bayakhisana manje. Bathethelele baba, abakwazi abakwenzayo. Ntando. Kanti yini enzima ngokulinda? Kwenza izinto ngendlela. Linda Ntando. Kwenza izinto ngendlela. Mhlambe nezulu zomkela. Manje usholo ukuthi laba abajulayo bengakoshadi. Ngeke ngene izulu. Hayi ngeke ngibajaji. Kodwa engikwaziyo ukuthi wonke umuntu owenza isono ebazi ukuthi wenza isono ngiyangena izulu. Ntando, iba a man of God. Ushintshe impilo yakho, ungaphingi izinto zomhlaba. Hayi. So, yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila wena unjani? Hayi nami ngiyaphila. Buwa la mntana umuntu, umuhle. Kathi ihlabathi solwandle. Semnyama lehlahla. Wathi ngiqale phansi. Nami ngiyaphila. Umuhle. Kathi into yamanzi. Mangibona wena, vele ngizinhliziyo yami igxuma namaphaphu nawo. Vele ngayibiki phansi. Mntana umuntu, ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda Sphongo. Sho sesathandana. Sesathandana. Woza ngiqabula. One, 2, 3, go. One, 2, 3, start. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. So kancane baby girl. Ome kancane lapho. One. Kama lami nguSphongo. Ngiyakuthanda. Ngoba sithandana. Uyangithanda? Ya. Ngiyakuthanda. Ngithandelani? Umbuzo wakho. Ya. Ngithandela ukiss. So into ethanda nje wena la kimi ngithanda ukiss kuphela nje.
Thanda nomoya wakho. Let's try. Kwenzenjani? Udabukise nje mshayiseni. Ngcanyana. Luhambe. Ungishiye ngokuthula. Hey bo. Inyawo sami lezi. Ngingizwe ngawo. Boya ngathi udinga itara biseshini. Wenze njani? Khuluma. Ububus late. Phela nina nihlukana. No Roman, no Juliet. Hey bo. After no bihle kubhudwa abantu. Ngcanya. Postela ngishiyile. Inhliziyo yami ihlungu kakhulu. Iyo. Qala uyifa. Kodwa nabafana bahetha. Interesting. Ngcanya. All I need right now is a hug. Hey bo. Bakula mamu. I got the meeting moving. Hey bo. Hamsho sin. Asuthabukisa ngaka manje. Tatalang kital. Lang yan ang posted. Mananas nga ba ang ganas? Di ba mkanong fana? Ah, kule. Zawal mo peste crate. May peste. Yeah, zawal mo gana kang napil. Agak mo to uksinda. Nangu katalil. Ako mo tang sinda vel. Masya utang puno ba mo ganon? Ang siyang utang puno. Manja? Alam sa kalagat. Ayang samu. Ay okay, kesa banggan. Ngempela ukwenza lento le. Bring it on. Bachisa. Skeleton. Babe, sige, may nang lala. Aduh, Skeleton. Ada yang watching American fans. Sige siya, man. American fans. Babe, jangan lihat sampai American fans. Kuman, shut up. Dan, may nang lala. Nasiz, man. Shanjoy, ay kali ko na man. Whoa. Ladies and gentlemen, Sizwe versus Skeleton! Sizwe! 31 fights, 30 wins, 1 lose! Skeleton! The
umsheng aphakathi ukenqika. Phambi kwentombi yakhe. Hayi shafuketho la. Ayaweni inkosi la. Hamba lapha. Sizwe, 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 sizwe. Kurong nje ukuthi phambili ngithatha uNkulunkulu. Sizwe, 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 sizwe. Nkosi baba, ngiyelele. Hawu, phanyaka zobhozo. Wanyakaza ubhoso! Ladies and gentlemen, half time! Thank you Lord. Thank you Jesus. Hey babe, bese ngibhodile cabanga. Into engiyibona heaven ngiyikhola. Ngibona iskeleton, ngibona uJesu. Ehle noSathane bephuzwa yini. Baxolelene cabanga. Skeleton, focus on the fight. Yeqama mangala. Ladies and gentlemen, second half! Uwi, umkopi. Laphan, kopelan. Bolelan. Uwi, babalekile lutho. Hawu, babalekelani? Babalekile lutho.